Thina abanye abantu besifazane masikhuluma ngendoda eqotho suke singakhulumi ngemali, suke singasho ukuthi sifuna indoda enemali. Indoda eqotho ayifake anda. Wengane zakwethu ake ngikhulumele abantu besifazane. Hawu kwasuka lokho. Yabona indoda bafethe eqotho. Indoda eqotho akuyona ukuthi ngoba inemali noma ngabe kuthiwa ibukeka kanjani, kodwa indoda eqotho indoda ngoba inakekela umndeni wayo, inakekela umngane. Suke sikhuluma ngendoda esazi isitori sayo, ezazi ukuthi ifunani, indoda engaphapheleki, engahambi ishela wonke amantombazane hamba ngihlaza la. Usibari nje akangangeneki ngisho. Indoda nje ekwaziyo ukungimela ethi angiyifuni into ezothinta imama lami. Baze basho bathenge osiyamnqena thina. Indoda nje ewubaqwe ayifuneki. Esipawu yayifica naye no cash. Kuba nje neargument ethile inkulumo mpikiswano ethizeni inkundla zokuxhumana. Nangudala. Ebank ihlekisa uthela ngale iyamkitaza inamajoke namancoko yamemeza. Ha, ayibongeke guys. Indoda ekhuluma njalo Ayifuneki indoda ebaqwe. eShoprite uyifica kuma aisle ihlekisa abaphekhayo. kukhulunywa ngokuthi nangudala uyaphawula ngeke. Indoda ela eyazi izinto ayifuneki. Wonke ama-post uyatholakala wena wazi yonke into nje oyenzakalayo uyaxeka ngeke guys. Usibari wabo nje akangangeneki akube nje ubhuti nje ongahleki njalo. Ungabi le ndoda ephaphelekayo. Hawusibali imali ye-drink, hawusibali idatha musu kuba yilo sibali oceleka i-drink. Kuyindoda ngathi ungathithiza mbijana nje ngathi ungaba nokuba slow Kuphela. Kunjalo nje. Sisazosha thina abantu besilisa esisebenzisa leli gama lokuthi mina ngiyindoda. Why? Tell me why. Ngoba ziningi izinto esizenzayo ebheke eceleni kusasa lokho kusayo bese sigaba ukuthi thina singamadoda. I repeat myself. Uthini wena? Ngithi ayihlale phansi bamba umthetho. Ngilehlangana Zulu, ngilehlangana nama-Afrika. This is the time to debate and to get the bottom of this. Okay. Bona ligama elithi mina ngiyindoda. Lichitha imizi eminingi kakhulu. Ihlezi kodwa asibhini eminye imizi namhlanje. Ibangaki bafowethu seniflopile nabhayiziseka. Nenza izinto ezibheke eceleni ngenxa yesimo sokuthi nina ngithi ningamadoda. Kunezingane eziyintanga nabazali bazo bephila yini? Leligama elithi mina ngiyindoda. Ekubeni singaqondi nokuqonda ukuthi kahle kahle indoda yini. Manje kuza kanjani bese ufuna ukukhanda isigqila wena? Unentombi eziwu7 unomfazi. Uyisilima wena sendoda. Beka isandla sakhe esifubeni uyishaya isifuba kanje. Uthi mina ngiyisidwedwe. Ngoba usiyona indoda. Uyisilima sendoda. Wawungeke ukhiphe inkomo, uthenge isigqila. Awukho futhi umuzi abezokudayisela kuwo isigqila. Lo muntu esifana usuke egane ngenhloso ukuthi usuke ufuna ukuzomenza isibuko ozoyibuka amaphutha akho. Yebo futhi asingayicindezeli ngento esingayazi ukuthi kahle kahle isuka phele lapha. Ake senze okufanele. Singenza amanyala emva kwalokho kwesithi thina mina ngiyindoda. Asiyilungisenza zakithi lento leyo. Iqiniso anifune siyalo nithi niyazi akekho umuntu wazalo asi. Ubani wentshethi ngamadoda? La khona ke understand yini ukuthi indoda yini? Or nje nani niyabiza ngoba nabo babebiza ukuthi ba amadoda. Asimusu ukufuna ukuhlonishwa, sibanike into abazoyihlonipha ngathi. Asinafuthi ukufuna ukuthotsha nokukhothanyelwa. Akube khona lokho okuthile abazonobe kubheka nobe sicabanga bengasiboni ngisho beku. Babonthi kufanele ngithobe kulo wesilisa. Suke sikhuluma ngamadoda kanjalo lokwemali hayi ngeke kusuke sekuyibonus. Lokho kuhle ukuthi uyabukeka ibonus leyo. Asibuka imali thina. Asibuka ukuthi unani thina abanye sithanda wena uqo. Asingakuphoqi. Singakuphoqi ukukhothanyelwa nokuhlonishwa nomnumzane ekhaya. Ngiyakuzwa Nkabi yami. I'ma take a drop, coming for the top. I'ma be that King Kong, can't nobody stop. Y'all ain't ready for me. No one here is safe. Tango.